Umyeza ophawula ngo-230,000 owanikezwa amathole. Asikubingelele siphinde sikwamukele kanjani kule channel ehamba phambili indaba zikaBhoqo. Mengabe umusha siyacela wenze ubulungiswa, uciphize usubscribe button, uciphize nebell khona uzobona ama-video nama-clip esifakayo kule channel. Nansi ke le clip la kanjani ke Umyeza echaza zizwele. Asiqalelana-ke silungise iphutha elenzakalayo. Guys, stop misleading people. Ukuba nomlomo omude akusho ukuthi memphakathini bese uqamba amanga. Unala wamemezela kuphi ukuthi ufuna uku-offerisha ukufihla usicime. Uyacabanga ngoba kuyavela ukuthi inkosi yamagcokama ibingayikhavile, but unkosikazi kade bakhavile bewumndeni ngepackage ka-21,000. Yini u-21,000 kule service le engaka kade lapha? 2, unala waproposwa ama-artist acela ukuthi awalekelele. And uma uthi uyathola noma uthi uyacalculate zonke lezi zinto lezi, it more than 1.1 million. Imncwabe bu2 bathi naye wakuveza ukuthi le mncwabe iyasinda kuzodinga lenqwaba imali cause imibili, and lo mncwabe wenziwele e-stadium. Uqasha nje leli stand elikhona niyazi ukuthi kuma nawona wonke ama-saves adenzeka la. Ama-screens lawa acosta more than 80,000 iscreen ngasinye uma ngabe uzosiqasha e-stadium mhlawumbe noma kade kune-event. Abantu bayazi ukuthi malini leyo mali leyo. What is 230,000 ngoba evening catering, it was more than that. Ngokukhulunywa kwama-invoices avelayo zonke izinto ekade zikhona, hayi bafowethu nanikwazi uku-appreciate. Nabantu bala kwa-social media bangamathatha ngasona sonke isikhathi abangakwazi uku-question izinto. Unala wakhuluma kuphi emsakazweni okhozini ukuthi uzolekelela ama-artist akamaskandi ngokucelwa yibona ama-artist ukuthi bacela ukuthi balekelele bakhiphe okuncane abanakho abangakwazi uku-afforda as ama-artist. Sekuthiwa manje hayi kwaba yiphutha ukuthi kwakumele imali yey'nganeni zikaSicebe, kanti imali yayinikelelana kahle kahle yayinikelwa ukuthi isali ibe yifa noma kwakumfihlo. And imali iwumalini le mali le eyanikelwa kule mcimbi engaka, lo msebenzi engaka kade wenziwa. Hayi abantu bakithi abakwazi uku-appreciate man. Iy'moto even iy'moto zamahese amakhaza, yazi ukuthi icebo lethu leni likhulumelayo ka-21,000 ipackage ya-21,000 ikhava amakhaza, ikhava ibhokisi lokubeka ekhaya, angisazi noma nenkomo yini. Sekuphelile emva kwalapho ukuthi bakumise lapha emathuneni. Yini kulento lena engaka, yini lento engaka mhlawumbe kungathiwa ngazi uyokhompethisha icebo lethu namathole kulesi simo lesi. Umuntu ozazi izinto uzokutshela ukuthi mayethu uyabuka noma umuntu oyi-event planner organizer okutshela ukuthi imali espendwe la iningi kakhulu. In evening i-fencing nje iyodwa ye-stage ma ukuthi niyazi ukwenza ama-quotations akhona. Mobile toilet like ama-VVIP mobile toilet, i-accommodation yonke yalo mcimbi. Hayi bafana bakithi hayi niyaphuma esandleni sometimes. Nezinye zezinto ngingazazi into ongamele nikhulume ngazo. Singathokoza ukuzwa na kanjani ke ukuphawula kwakho kwi-comment section. Danko.